Sinibingelele emakhaya kuphi nakuphi lapha nikhona sinibingela singapha sivela kwenhlangano ithuleleni nibela umduduzo ngamkhwanaze. Njengenjwayelo-ke namhlanje sivakashelwe insizwa yakwaKhumalo ezobe kudaba lwayo ukuthi ikhala ngani nokuthi kuphi la ifisa khona South Africa simlekele khona kulokho mhlawumbe ngabe into ephathekayo namhlawumbe izeluleko zomthetho ofuneka ayithathe uzosichazela ukuthi ikuphi usizabhekene nalo. Sabona mntwethu. Yebo. Siyaphila mntu onkunjani? Yebo siyavuka nathi kancane baba. Amagama akho bani? Amagama ami umduduzi Richard Khumalo. Ngiyiphi ndawo? Ngokuhlala ngihlala la eMayville. Okhala ngani mntu kangasalali nje wena? Usuyiphele endlebeni nje ula ungipheshe. Nkosi yami. Sesasuka nini nawe? Ukuhlupheka baba okwadaleka ngesimo nami engasazanga ngoba ngathola nje ukulimala okuncane. Ngase ngiya esibhedlela sibiza ngeKing Edward khona la eThekwini. Okay. Kushuthi lapha ngathi mangifika kwashothi vele ngoba ngangalimele lokhu oxakile kwakuwumqwebheko nje webhodlela ngoba kahle kahle kwakuyile genge le abafundi labahlala emgwaqweni ababezama ukungibamba inkunzi kushuthi bahluleka ke kushuthi ngangathola ukwebheka ngaleso sikhathi bethi bazama nje ukungibamba. Abakwazi. Yebo ngala esayidini lasesinxeleni ngasesiswini. Kushuthi ke ngathi mangifika lapha esibhedlela ke esibhedlela basebethi hayi ngoba okwami ukulimala akubi futhi bayabona nje ukuthi nani isidingo sokuthi ngize esibhedlela bese ingekho ngoba bekumqwebheko bathi bacela ungi-admit ngilale ngaphakathi esibhedlela hayi ngalala. Mangivuka ekseni kushuthi ngixhumane nonesi bese unesi ngicela ke ukuthi hayi ngoba nasekhaya ngoba kwaba nephutha lokuthi ngekhathi ngithi ngizama ukujaha lo omunye ngoba babewuthula abantu ababengihlasela kushuthi ifoni yayisilimele iscreen lesi singasasebenzi kushuthi ngase ngicela ukuthi angifoniseleke mhlambe ekhaya ngoba ekhaya bazothi ngila esibhedlela nabo bathukile nje ngoba ngiyena umuntu olala ngaphandle mangisekhaya. Kushuthi unesi wathi angilinde odokotela bazobona bazongidischarge bona banayo imvumo njengoba sengeze ngalaliswa nje fanele kube yibona bazokhipha imvumo ukuthi ngigoduke. Hayi kushuthi ke ngivumelaneke naye ngithi mina kulungile ngizolinda. Kushuthi bese ngiphuma ke ngiya ngaphandle ke ngoba kune tuck shop lapha na esibhedlela lesegudle umgwaqo eseceni komgwaqo khona lapha. Kushuthi ngafika lapha ngathenga okuyiluzi ngabhema nokuyi-Coca-Cola nencane ngoba ngangade imali ivele ikhona la kumina ingalahlekanga noletho wawukhona. Kushuthi emveni kwalokho ke ngathi mangabe ngibuya ngoba idrink ngenhlahla ngiyiphuzanga ngabuya nje kushuthi la ewodini engikuyona sekunoxokozela unesi ngathi ngiqhamuka nje wayengihebeza ukuthi awu uqhamukaphi manje ngasethi mina no bengisaphumile wathi akuvumelekile ukuthi umuntu ephume ngaphandle ma discharge la kushuthi ngase ngixolisa wasethi idrink le usuyiphuzile ngathi mina no bengingakayiphuzi wathi hayi ibuyisela ngoba akufanele uyiphuze ungakabona odokotela. Hayi kushuthi ke nangempela ngimnikeze ngoba wathi uzoyithatha mawusugoduka esikise odokotela mawufika bazokudischarge ugoduke. Ayi kushuthi ngenhlahla ke bese ngikhumbula inamba kamama ongizala ngoba ngabe senginane worried ukuthi kushuthi sengiyacinga nje mhlawumbe sekuzoze kuyiwe nasema police station ngifane nomuntu manje olahlekile. Hayi ngikhumbula inamba kamama wami ngithi mina ngicela ungifonelwe nangomama wami uchaza ukuthi ngila esibhedlela ngizodischarge akube ngizoyiphumela nje ngihambela ayikho into erongo kakhulu. Hayi unesi kushuthi afona hayi amchazeleke umama ke ukuthi hayi ngila esibhedlela kushuthi angikhulumanga ke mina naye. Hayi abuye unesi sengichazela ukuthi hayi uma wakho simtholile so wena hlala kulinda odokotela. Kushuthi mangibuka isikhathi ngaleso sikhathi mhlambe kwakoshayo 8 hayi ngilinde nje ngihlalele la empedeni. Hayi befika odokotela beqala becheck ezinye igulo ngoba phela ngangifakwe nezigulo ezinye seyinesikhathi mhlambe ehleli lapha. Hayi begcina sebefike kumina bengibingelela hayi ngivume nami bese ngicela ukubona ukuthi hayi ngicela ukuthi mhlambe mase ningicheckile mawukuthi khona icheck up enizoyenza ningidedele ngigoduke. Bese bethi bona hayi no okay siyakuzwa lokho kushoyo kodwa ke into esizoyenza sizoqala ukuthi sibone ukuthi yini esingayenza ngakho futhi bese bayambula ke nesilonda lesi bebuka ukuthi hayi benike namakhana bethi into encane le futhi bebuza ukuthi ngilimale hayi phela ngibatshetha hayi kwaba nje ibhodlela hayi bese bethi bona okay bazongidedela ke mhlawumbe mangabe ngoba ngacela ukuthi mina ngicela ukuthi uma ukuthi mhlawumbe ngizwe inhlungu ngoba njengamanje ngizwa inhlungu nje lokho ngingenile la esibhedlela ngicela ukuthi bengineza amaphilisi einhlungu uma ukuthi ngizozwa inhlungu uma ukuthi kuhlula lezo inhlungu lo maphilisi einhlungu mhlawumbe esike sengabuya ngize la esibhedlela. Hayi sivumelana nalokho bathe besuka manje bathi qekelele lapha eceleni ngoba babe u3 kwaku uNdiya no umlungu
nomunye futhi nje lo munye ngicathi iSulumane mangicabanga mabebuya kumina babuya sebengibuza ukuthi hayi uyajova yini umjova ukho la affecta khona ethi naye umjova akwazi uzongihlukumeza nanokuthi angiyena umuntu ogula njalo futhi emveni kwalokho ke base bethi ay sizokunikeza umjovo futhi after umjovo sizobe sesekudedela ugoduka uye ekhaya ay nami bese ngitshe time mhlambe benzela ukuthi ngoba nakho vele ngilengazo into ezibhodlela yize noma ngezwa inhlungu hayi emveni kwalokho bathi mangabe nje beqeda ke nje ukukhuluma nami base besuka bahamba unese wafika wathatha ke igama nesibongo kanjani nendawo engihlala kuyona yonke into ayingimchazele unese ke shothi ngaba ngajova yena eza nomjovo ke sewusethileke bese eza nje neglasana yamanzi ngalama glass la amhlophe lawa ayilokhuzana awu khwafu ngabiza nje kanjalo neconze nje ethi angigwenye leli phisi mangilibuka ngoba phela ngangena lutho ngibheke nje yonke into leli phisi lathanda ukuba yellow cream white ayigeligwini nalo lehle kanzima ngoba phela kwangekho manzi kwakuyiconze lamanzi bese ethi hayi angijove ngokujova ke ebuza ethi hayi yiphi indawo engakujova ngithi mina noma yikephi athi nayi ngiyanqena ukubuka izinqazelo zomuntu wesilisa ngcono ngijovela engalweni wangijova ke impela eside engilemele ngakulona kushuthi even kwalokho ke angazange ngoba nami ngapha phama sengibuye theater mina ngagcina ngihlele nje ukuthi ngalala nini nase theater ngaya nini angazange emveni kwalokho kushuthi mangibuya mangabe sengise theater kushuthi bangihlenza ke ngoba akukho la engangisayine khona kwakule file wayevula akukho la wathi angisayine khona nami ngapha manje sekunabantu basekhaya sebethi hawo nami kushuthi kwase kuphela ama-hour kushuthi bengivusa ngoba bathi bangilanda khona etheater ngigcwele igazi wonke umzimba nasebusweni nje ngingakliniwe nanokuthi bangithola sengimbozwe njengomuntu angathi sengishonile manje angisekho emhlabeni kushuthi bengithathe ke kuthiwa hayi abaye nami ewodini la bengikhona bengiseke bashuthi bazame ukungivusa-ke ngoba nami ngathi mangiphapha manje ngaphapha umqondo lahlekele engazathi ngiphi ngixhunywe ama-drip ngapha nangapha amapayipi konke nele elisuka la engichama khona etotolozini angazi nami ukuthi wenze ngibuza ukuthi kwenzakaleni bethi hayi uhlenziwa uhlenziweleni ngithi mina ngibuza mina nami akukhulume kahle ukuthi kwenzakaleni bathi hayi uhlenziwe pho baye bengihlezi bethi bona uhlenziwe esibhedlela sesibuzile ukuthi yini akabayitholile behlenzile bathi abatholanga lutho bebe-check-a nje ukuthi angophelanga ngani ngaphakathi nanokuthi akho phisi webhodlela osalela ngoba ngilinyazwe ibhodlela ngithi mina kuyangithosa-ke lokho kushuthi-ke kusukela ngaleso sikhathi ngoba nje lolu dama ngachaza mhlawumbe kungaze kusekuseni ngoba ziningi ihombe esengihambe ngibhekana nazo ngoba kusukela ngaleso sikhathi nje ngathola ukuhlukumezeka empilweni yami kwaphoqa manje ukuthi manje nomsebenzi ugcina usungilahlekela ngoba ngathi mangibalanda sengifuna ukuthola ukuthi ningihlenzeleni abasichaza isizathu okwesibili futhi ngaphezulu abasakwazi manje ukuthi bona bengisize ngandlela abangone ngayo ngoba egcineni nasenguliswa lo mthungo nje kusukela ngesikhathi ebangenza ngayo lo mthungo ngiyagula angisindi ngihamba ibhedlela naseyibhedlela bahluleka ukungilapha bathi abana ukuthi fanele benze njani bona bethi angibuyele lapha kiso lesibhedlela engahle ngoba udokotela engayekena ngagcina sengithola udokotela we-private ngezaso ukuthi lapha bahluleka ukungilapha bangixosha nje straight bangitshela ukuthi ngeke bekwazi bona ukungilapha into abangayenza angixhumane ne-district i-district iyona ezokwazi ukuthi ngathi mina ngoba ngiyasebenza nje ngirejistiwe hayi nakhona lapho kwanexaxa bangitshela ukuthi manje angikhipha imali engango-750 ngithenge ama-record azokwazi ukuthi ayokhulula imali yami yasemsebenzini nama-life cover bekade ngiwafakele ngikukhiphe lo 750 mase ngithi ngiyahambisa ey'ndaweni phela la kwaqala nje inkinga yasemsebenzini emsebenzini bathi le nto abayiboni ukuthi ibhala ukuthini akusho abazi ukuthi bazokhuluma bethina ngibuyele esibhedlela hayi ngisho ethi mhlawumbe emsebenzini bathatha amashansi ngihambe ngiye la engangenze khona i-life cover mangifika nakhona bethi hayi lento asiyiboni ukuthi ibhala ukuthi ngiyibuyisele emuva lama record bese ngifika lapho ngokuthi umuntu owayengenzelele wona kwathiwa hayi uselivini hayi bethi hayi ngiwashiya bese hayi ngibuye ngidluse u2 weeks hayi nangempela ngidluse 2 weeks ngiphinde ngibuye mangibuya lo muntu lo kuthiwa hayi userithayile nalama record futhi abasawaboni sakephi hawu ngithi mina ngoba phela into engisanda nakuyishiya bethi bona no asazi ukuthi fanele senze njani wena hamba uye kodokotela ubatshela bekwenzela impesheni le yakasasa ngithi mina no emalini engake bekade ngiyisebenza for emsebenzini nama life cover la ekade ngiwafakele nithini ngabe bethi bona ayikho into abazo mangibuyela kulabo dokotela bengitshela indaba zokuthi hayi nabo ayikho into abazoyenza into abayicelayo ngoba mina ngikholwa ukuthi bangihlenza kahle angihambe ngiye kwi district mangiya kwi district nakhona bangibhakisa unyaka wonke kwi-district
ngathola omunye ke umama lapha egcine ngoba ngagcina sengithola omunye umama la okoqala nje ngifike ngathola umama wasendiya ngokomdabo ongamfica lapha kwi-district wangichazela ukuthi hayi la bayabasiza abantu kanje kanje kodwa akuyena osiza abakusho ukuthi yena usebenza njengomuntu olekelelayo wanginikeza inamba yakhe wathi hayi ngoba uyahluleka kwami ngoba ngaleso sikhathi angikwazi ukwenza lutho nasemsebenzini bangixosha bangitshela ukuthi ngeke bekwazi ukubeka mina ngoba ngiyahluleka nje yonke ngihluleka ukugoba ngihluleka nanokuthi ngiqule into ezisendawo kancane ngihluleka nje ukwenza yonke even ukulala fanele ngilele ngibheke phezulu ngoba isisu lesakufanele sichitheke ngoba umthungo usesenta angazi nanokuthi babe ngihlenza ngayiphi indlela. Okay kushuthi manje ke mangabe sengibuyela kubona bangithetha hayi i-district bengithetha hayi bona into abangayenza bazongithumela eMaritzburg ngibona balungisa izinto njengengcephezelo ayi ngibone ayi kushuthi bese bengixhumanisa nomunye ubaba ke lo baba lo kushuthi usebenza khona eMaritzburg lo baba engifonele angithi hayi asambe siyohlangana eKingedwana kushuthi eKingedwana nje ama meeting engawenzayo abamathathu ngoba eyokuqala ngathola usisi kuthiwa unompumelelo ndlela ya kulapho nje igama naye wangisa kwi-district ngathi mina sengibuya khona kwi-district hayi kushuthi ke kwagcina sekuthiwa lo baba ose-Maritzburg wagcina senza i-meeting ke before kwenziwa i-meeting laphana bathi ayi angihambe ngakwenza i-CT scan khona bezoprove ukuthi ayikho la into abangilimayo ngoba la eswini kuhlezi kuvuka into ethize la even ngisho kushintsha isimo sezulu ngizwe umthungo uqaqamba angisakwazi ukudla ngokwenele angisakwazi nje nanokuthi ngikhululeke ngendlela ebekade ngiyona even ukuchama kuye kube buhlungu uthothi umchama uphuma akufanele nje ngikhanule manje ngathi nje ngiyaqala ngiqinisisiso ila iqala khona ukushisa esibhedlela mangibatshela yonke leyo nto bayiphikisa bathi hayi angeke kwi-CT scan mase ngiya kwi-CT scan ngivumelana nabo ngihambe beyenza bese bengithi hayi after 2 weeks after 3 weeks angibuye ngizothatha ama results. Okay and inefile le evele yenziwe nje ngesikhathi ngenziwa le operation ngiyayibona ilokhu incunzeka amaphepha nje amaningi lokho ephunguka ngaze ngacela sengibuza kulokho bangithi mina ifile yami indaba yagcina isencane kanje wathi naye akazi naye so akuyona into engabe angibuza odokotela laba basuke bezongicheck hayi mangibuza nakodokotela uthothi angiyitholi answer. Okay kushuthi imali lesikhathi manje sekufanele ngizothatha ama results hayi ama results kuthiwa awekho la we-scan ifile yonke into ayikho awu ngithuka ukuthi kanjani hayi ubhutelo wa-check kwi-computer athi nje into ephathelene nokulimala kwakho nje le-operation yakho ayikho la ku-computer hayi kushuthi ngiphindele kwi-district ngithi mina la kuthiwa ama results yonke into ifile ilahlekile nje into bebiza mina abazi ukuthi esikesi izinto ishoniphi hayi usisi lo bese engixhumanisa ke nobaba lo ubhekiswa lo waseMaritzburg lo baba bese athi hayi asenze i-meeting i-final meeting esayenzayo wababiza bonke odokotela abahlinzayo wabiza nalo ophethe abahlinzayo sabuya sahlala phansi kushuthi ke wabuza ukuthi lo muntu njengoba nimhlinze ngasiphi isizathu benivumelene naye hayi bagwajaza bangaphumela obala bathi nabo udokotela engangimthole kwakuyi-specialist so lo dokotela abanayo njengamanje okuyena ongachaza ukuthi kwakuyisiphi isizathu sokuthi engihlinze njengoba futhi sengikhala ukuthi ngilimele angisakwazi ukwenza lutho ayi ukuthi kuleso sikhathi bese lo baba okay ngicela ke ningikhiphele ifile yaqala lapho ke indaba bathi bona ifile abayazi okay ngoba nami ngangikhona ngiphendula ngathi mina ngicela le ama results escan lawa azongichaza ukuthi ngidliwa yini la ngaphakathi lento ingaphuli ngoba ngisho ngiyangaphandle kuyenze ukuthi sekubuya nanegazi yabo nje ngingazi ukuthi kwenzala ngoba nje since ngathola le operation angiphindanga nje ngakwazi even ngisho ukuba indoda emzini wami angisakwazi because ziningi izinto ezonakala ngale operation. Okay khoma yeah njengamanje ikuphi ufisa ukusizakala ngakho? Engifisa ukusizakala ngakho ngidinga ukuthi kwenzeke ubulungiswa la ithuleleni ingilekelele ukuthi kwenzeke ubulungiswa ngoba esibhedlela bachaza bathi baxolisa nje ngayo yonke into abayenzile ukuthi ama record ami adestroy izimvula izikhukhula ezafika kuApril za destroy ngabuza mina ukuthi hawu kwenzakalani ukuthi kube mina ngedwa nakhona ngithola ngianza so itholeni bengicela ukuthi ingilekelele ukuthi kwenzeke ubulungiswa ngoba bathini bona bathi bazokwazi ukuthi benginxephezele ilokho engidinga ukuthi benginxephezele nami ngibuyisela impilo yami back ngoba njengamanje ngiyahlupheka ngilale ngisho ngingadlile because angisebenzi and akekho umuntu onginakelelayo nangokuthembisa kwabo ukuthi bazokwenza yonke into ukuthi impilo yami ibisele esimini ngilekeleleke akwenzeki konke lokho nje kusukela nje ngalimala nje ngiyaqhubeka ngiyahlupheka and angimtholi umuntu ongisizayo. Ikhukhula za destroy lakho kuphela ifile
Basho njalo bona ngoba kunencwadi ebhaliwe la esikhwameni bengithi ngizama ukuyikhipha njengamanje esho ukuthi bayaxolisa ngoba iCEO yesibhedlela yaxolisa nabo odokotela baxolisa nje ukuthi nanokuhlinza kwami ngihlinzwe umuntu wrong obe ekade esafunda we-specialist futhi ongasebenza ngoba mina kahle kahle ngangifuna ukuthola yena ukuthi ngimbuza ukuthi nje ube impilo yami usuyonile usuyenze nje yini ekufanele ngiyenze ngizophila kanjani ngoba anginawo umuntu ongilekelelayo anginawo umuntu osebenzayo ongangisiza ongathi hayi ngizokwazi ukuwondla ngizokwazi ukuhambisa kodokotela njengoba ngehla ngenyuka ibhedlela nje ngingakutholi ukusizakala ilama case lawa update baseyibhedlela lo oze ngabo la yebo asingaqaleke data selikhuluma udaba lwakho udaba nje lelidinga vele abameli nazo ke ibhedlela ukuthi kufuneka kubona ukuthi inxephezeleka kanjani but kuye kuba umqansa mangabe ingekho le medical file yabo nje ithi ayikho hayi ngoba ingekho yalahlwa vele because bakubona ukuthi banephutha ngenza mhlawumbe necala vele but ubufakazi bonke ulapha nefile so abantu bayabali-destroy ke lokho nakhona futhi okufaka wena enkingeni ngoba manje uma usogula futhi ufuna ukwelashwa esibhedlela uzofana nomuntu ongakazi angena esibhedlela sana because kufuneka uqalwe phansi manje udokotela uzobe ekucheck-a akazi ukuthi uphethwe yini kanti i-medical file history yakho isidestroyiwe abantu abazama ukuvikela noma ukuvikela nabebodwa ngephutha abalenzile empilweni yakho but ke isizwe zami mhlawumbe sikhulume nabameli abakhona sibona ukuthi bangakwazi nokungenelela noma nami nje isho khona kuzoba nzinyana uma ingekho i-medical file but ke ngoba nangu nesibhedlela sathi siyaxolisa iphutha laso mhlawumbe singakwazi ukuthi kusebenzeke ngalezo zingxoxo eziphethe usho ukuthi savuma ukuthi senze iphutha yebo kona kubuhlungu impilo yomuntu mangabe siceleke phansi kanje bangibulala ngiphila baphinde futhi abantu bangafuni ukuthi umuntu athole ubulungiswa ngapha lama so destroy medical history yomuntu nama records akhe uthi lo muntu akaye kanjani phambili empilo ngoba nasemsebenzini bathi ngeke bekwazi ukungikhokhela ingekho i-medical esuka esibhedlela lali iphepha abakhuluma kulona la engazi kwathiwa angilisayine nakhona ngase ngisayiniswa ngenkani ethiwa sayina la okukhombisa ukuthi uyavumelana ukuthi sixolisile kwena ngoba nabo bathi bazohamba beyokwenza i-affidavit esho ukuthi ayikho into eyophinde iqhamuke ephathelene nokulimala mina nje nginekhadi kuphela nginekhadi nje ngoba ikhona incwadi mhlawumbe abameli bawozama ukuthi babheke bese beyabona khona namathuba ukuthi bangakwazi ukuthi bakufanele ubulungiswa engathi bengasizakala impela mfethu ngoba yabo nje ngisho ukuya ebhedlela kuba nzima ngibe nayo imali kwakuza la nje bengibolekile kumakhelwane wangisiza wathi hayi zama ukuthi ugibele uyolungisa lenkinga ngoba sengiphila nje ngokucela nasemzini abantu ukuyosebenza vele akakusebenzeki akwenzeki lutho nje impilo yami nje imile sengifana nomuntu ofile ngoba ngize ngifisa ngisho ukudla ngisho amabhodlela la ngiwagaye ngwadle kuvele kusekuthiwa ngifile ngoba manje angisazi fanele ngenze kade bengehlisa bengenyusa bengishonisa phansi phezulu bethi hayi siyakulungisela ngoba nakummeli bathi kummeli mangithi mina ngithatha ummeli ngalesikhathi nje indaba eseyintsha bangitshela ukuthi hayi ngingathatha ummeli uzodla yonke imali abazobe benginikela baze bakalekisa nje ukuthi lesesi nginika 20 million 20 million and up uthola mhlawumbe 1 million awuthathe yonke ummeli imali wena ugula uqhubeka ubuzo okhalela thina zimele ngaxaye ukuthi ngizoyimela kanjani odabeni nje ngoba liyadinga ukuthi ngibe nabameli abazokwazi ukungilekelela abazi yona ngemithetho into enjengaleso ilungile siyabonga Mntungu ungathatha isinqumo sokuthi ufuna ukuyibulala ungayithathi njengaleyo futhi sengihlupheke kakhulu angisazi fanele ngenze njalo South Africa niyaluzwa ukudaba lakaMfethu abasivashela ngalokho khumalo ukuthi ke ukhala ngobudedengu benze kwesibhedlela osompilo behlangene nodokotela esithemba mhlawumbe ukuthi uzolithola usizo kulolu hambo lakhe alizamayo khona ke ibhlungu izinto ezikanje zibhlungu ngoba ibhedlela namakliniki sibheka ukuthi funeka khona sithole impilo but uma ngabe sekuyikhona la silinyazwa khona sizophephela phi siyabonga nisale kahle emakhaya